Sanibona-ke iy'ngane zakho. Imina uNkanini ya uNkanini. Ya. Ngithi siyaqalile iyagqilaza. Hhayi iyagqilaza. Gqilaza impela. Hlabane gqilaza. Gqilaza izixaki. Uthi kwenzakalani? Hawu. Ingikuba, hayi uyabagqilaza abantu. Hayi uyabagqilaza. Kodwa abantu babuye bekhohlwe ukuthi uKhuzani akazenzanga umsebenzi. Zokusho lokho ngumlandeli wakhe kodwa ngiyabona nami ukuthi akazenzanga. uKhuzani waphiwa wanikwa iy'busiso. Engathi mesehlukanisa unyaka kulandelana mese kuqala ekukhulunywa ukuthi abantu abayeke ukuthanda uKhuzani bethanda umculo. Kanti umculo uqhamuka kuKhuzani. Kube khona umculo engekho uKhuzani. Yabo. And le nto iqalile kuyagqilaza. Ngizothanda ukudlulisa lapha ekhehleni nje nali ikhehla leli uThokozani Langa. Thokozani Langa uyalwazi udaba no-Ali Mgobe. Ukuthi ukhomplainelani? Hhayi ngabe nginamanga ngazi. Kozini bonke abaculi indidane yabanika udilika jele. Kodwa uKhuzani yamnika iminyaka ewu-2 ukuthi uyobe sedume eseyindidane uqobo lwakhe. Manje nikhaliswa yini-ke? Ngoba nina nigwetshiwe. uKhuzani wanikwa isikhundla. Hhayi ayilimeze etsheni mani. Musana ukukhala. Hawu. Ngabe niyiphatha kahle kuphela udilika jele lo. Sazi nakhona ukuthi nophuma kanjani ngoba phela ijaji ilona elingasekho phela indidane okuyiyona yanigwebayo. Sazi ukuthi nophuma kanjani. Kodwa khona ayilimeze etsheni. Ashaya imfuyo mpongose. Hawu.